Hey yo Mzansi, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Ngintwana nje yase King Indlovu bafethu, and you know what I do it best. Ngihlukanisa abantu. Every time awubona le show uhlale wazi ukuthi uKing Ginger usezonqamula imbeleko baba. Jumbo imbeleke khot. Uyazi ke I do what I do best bafethu. It's because I do it for you Mzansi. Wena ungicelile ukuthi nginihlukanise, sengiyanihlukanisa ke manje. Nisazohlukana. King Ginger TV, Home Affairs, Twana se King Sumlomo ngathethimanga. Do the right thing. Subscribe Mzansi. Akwesiyobahlukanisa. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bambolunye uhlasa. Welcome to Antisafufuni. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. Hey, what made you go to we back like we never left to King Ginger Cream de la Cream buffet. So as you all know buffet, so on this show we're doing nothing but the best. I make sure that siyakulanda uzomlahlela khona la umuntu wakho simnika u50 rand. Yabona the biggest punishment ile ukubuyisela ekasi ngeteksi. Ukuyobona iBree nje. Mawukuthi iBree awuyazi, awukazi uyibona iBree. Make sure that you go to King Ginger SA on Facebook. Ngilokhu ngipost iBree nje irank ngise Bree ngiyayishutha. Make sure that you go on my page on King Ginger SA ku Facebook wami. Ngiyipostile iBree nizoyibona. Irank enkulu kuna wonke ama-taxi rank la ezweni. Mawuthi akuphikisa ke lokho sungahamba oyikalela ke na ukuthi ingakanani. Ngiyazi irank yesibili enkulu la eSouth Africa ile eseKing Indlovu ekuthiwa ingwenya taxi rank. Kube ile eseThekwini kube ingwenya Durban Stage. Nese kuba ingwenya Bree taxi rank. Akubufebe abagibela ama-taxi sebehla bephuma obhasopa ithi ngimthiphise. Mawubona nje ikhwantabu ngakini lidlula line KFC la losisohlala phambili okwazi ukuthi hayi Tomba driver leyo. Mawuna something nje la noma ipizza iplaza abamanje odriver hayi bazazi izinto. Akudlalwa nje nezingane. Yeah, akudlalwa nje nama little kids. Bone nje iKentucky la okwazi driver ingabe my sister lo phambili ungowakho noma uma ngahleli phambili obhasopa emva kwa driver kunentombazane ehleli la baqoqa kule passage. King Ginger Cream de la Cream iyona show ethandwa o taxi driver ukudlula yonke le ngoba ibahambisa taxi Bree iyagcwala itaxi. Awuthembi woza iyagcwala itaxi Bree. Umuntu wakhe angaza sale. Khamba kanjani? Mnandi Khotman. Uyaphila? Ngiyaphila Khotman. Bani igama mfethu? Sibusiso Khotman. Sibuda uyakwazi eBree taxi rank? Ngiyacaba Khotman. Showcase awuthembi. So Sibuda ngitshele mfethu umjolo ukwenzani? Uyangibhayizisa. Okay ngeke ngithi uyangibhayizisa Khotman lami. Phela ku grand. Ngikhalela lento lokuthi ku grand. Kahle. Ku grand kakhulu. To your point whereby nami ngimangele ukuthi why ku grand kanje. Yonke into like yazenzakalela Khotman and like ngifeel guilty somehow. Okay mfethu, take us through it. Kwenzakalani wena mfethu? Why uze lana? Why ufuna ukulahla umuntu? Khiphani. Talk to me. Khotman lami nomuntu lo ngithanda kakhulu umuntu lo Khotman and uyangithusa ngalendlela la ngithanda ngakhona ngoba like wenza anything engithi ayenza Khotman. So into like engithusayo ngoba like nokubhayedana emasayidini ngoba ngumuntu unokuba busy nyana emasayidini mayino yena uloyal like uloyal kakhulu Khotman lo muntu lo. So into engithusayo yangithusela umsuthu and ngiyawathanda umsuthu Khotman. So
angifuni ukumlahla ngendlela ebhedayo, ngifuna like kube yindlela smooth, and I hope naye uzo-understand. understand Yeah. smooth ukuthi the reason ukuthi ingoba ukuthanda kakhulu. Yes, right. So wena awuthi yami yini ufila overwhelmed or ufuna umuntu ozobuye akubone mawu wrong akwazi ukuqondisa? Yeah, ngijabulela lento lokuthi angitshele hayi ukuthi avume yonke into engiyenza engisho uyayenza, hayi like kuba sweet kakhulu lento leyo angiyifuni khona mangathola umuntu ongangichallenge, ngithanda i-challenge. Uthanda i-challenge. Yeah, mine lo ungenza ngibe down, angikwazi nokuba indodanyana like mangimbona ngivele ngibe down ngoba ngiyabona uzovuma yonke into khona yonke into khona ndawo. So mangathola nje umuntu ozongichallenge khona. So awusamfuni. Yeah, ngisamfuni khona. So ufuna ukumtshela ukuthini nje mase simbeke lana ufuna ukumtshela ukuthi awusamfuni ngoba ukuthanda kakhulu? Yeah, uma ngilungisela yabo lento angazi ngizomtshela kanjani khona la ngithemba wena kuleyo department ukuthi maybe ungangiyenzela ukuthi understand khona. Yeah, but then mina sengikrende ngayo khona. Right. Yeah, ngikrende khona. Happy futhi lesikhathi nje umsebenzi sengaso usho happy manje. Yeah, ngihappy khona, ngihappy. Angeke umkhumbule, angeke ukhale one day usuyisola la uthi walahla ingane uyilahlela ukuthi ayikuthanda ngokweqiniso. Yeah, ngizosola. Angeke uyisola. Angiyisola khona, ngiyisola sure King Jesus. Kodwa phela kusekho ukuhlehlela emuva. Akusena hlehle sengibhalile sokhona nawe khona lami sikusho ukuthi umsebenzi uyaqhubeka khona. Nama options awu2 welcome. Nayi lensizwa lana icela sisize lana ilahle umuntu wayo. So unama options awu2 mfethu welcome akunika wena ithi mayehla umamazi lana umtshela ukuthi awusamfuni somnika u50 ithini mamazi okay yaba lapha phezulu lapha entabeni. Yeah. Uyogibela khona. I-taxi ezombeka eBree from eBree agibela elokushini. Wena sokubuyisela ngebhasi ngoba uhospitalized. Ngiyabonga khona ngamajabu. Or sibuyele nani njengoba sinilandile kubuyele ekhasi uqeda ukumtshela ukuthi asamfuni ukhetha kuphi? Hayi makagibele ngoba ebhasini singalungisa ngoba ngiyamthanda nami but then ngifuna khona ngifuna kube fair like njengoba eza manje iphelele la. I-taxi khona. Esisaleyo ngani i-taxi. So wena ukhona omunye umuntu abanye abantu osuthandana nabo? Khona umuntu engimbonile Ntonyana but then ngeke ngikwazi ukuproceda naye ngakaqedile lo msebenzi engishilo. Yeah, angifuni kube ngishaye guilty conscious or karma. Ngifuna like kube straight. Ukuthi nanoma maybe kusebenzeka into ebhedayo like ngalimali kakhulu. Ngilimale ngazi ukuthi ngiyenzile umsebenzi wami esayidini la. Ngibizile King Jesus ukuthi uzongikhulula khona. Yeah. Ngiyabonga khona mfowethu ukuthi ufikile futhi. Yo, sister. Yo. Unjani? Yeah. Ngiyaphila nami ukani igama? Naledi. All right, Naledi. So ngihleli no my brother lana resithazeni the way enthandeni kamnandi ngikhona another invitation khona. Then ngathi ngithanda mina. Like ever since isijola nje yabo. Personality yakhe in the time. Yeah. Umuntu right. So one nine is one of the in the next game which is. Yes, sesihlala sonke manje. Yeah. Yenzana. Yeah. Yeah. So sishubini phabantwana abanyathi. Sinike tigi. Akasakte nabantwana. But anything for him because he's your king. Yeah. Kunitafuna ukutshela yini elenzotela ukuthi umnalele ne? Okay. Yeah. Ngicela ngithi imnalele elejambe limprende Stella. Okay. Okay. Right. Sure. Hello njani mamas? Kanjani? Right mamas? Right. Khona into engifuna ukutshela yona ne mamas but then ngifuna like we understand it from the bottom. We call it from inside, man. From our experiences lento lesidlule kuyo. Cela like Mfethu, mtshele mfethu indaba mfethu. Kaze yini? Angazi ngizobeka kanjani but then ngibeke. Bengicela ukuthi sihlukane if awumind darling. Indaba manje mfethu kube ngathi unama hiccups. Mtshele mfethu lezi zinto ungitshela zona. Feel darling ne ngiyakuthanda nawe uyazi udala yazi ngiyakuthanda ne uyazi ukuthi sidlule into enjani but then so ngifila ngathi bamele sihlukane like ngifila ngathi kuzoba best ukuthi sihlukane because sithandana kakhulu darling like ngithanda kakhulu. Ikhona into nje manje ufuna sihlukane ngoba like sithandana kakhulu or ngikuthanda kakhulu. Like ngifuna uku-understand phela ngeke uvuke uthi awusangithandi ngoba ayikho into engakwenza yona ngaze ngachita akazi wathola ukuthi ngiyachita
like ngihlezi nginesikhathi sakho so ngifuna uku-understand maybe khona into engiyenzile wrong yabo angazi so ngifuna uku-understand ukuthi yini reason ukuthi ungilahle Akusi inkinga yimi inkinga tade. Yimi inkinga like ngiyaqala ukuthola ukuthi ngithanda kangaka. Like it's my first time and like nami ngithuvile ukuthi like yonke into engisho uyayenza darling. Like everything akazi ungiphikise akazi like ulwe ngifila ngathi khona into ungiplanela yona esayidini. Maybe it's like why ungakwazi hayi next angithola ngamuntu but then ngicela ngimamele like into ekutshela yona okay wangilisa sike salwa mina nawe darling. So like yena into yangithusa mina so ukuthi kahle ngifuna ufuna siyile into ayifunayo tension yana uvuma yonke into uthi wena fanele umlwise yena mefeba fanele wena umthethise and wena uthethi sister lo mfana uthi wena umthanda over and then uyakusaba ukuthandwa over ngoba yena usamncane uyathuka ukuthi why wena umthanda over lo akazazi ufunani hayibo yazi uyazi ukuthi abafana bafuna abantamazana abakanje so ngiyaqala ukuza umuntu athi ulahlela umuntu ukuthi loyal like I understand and akaqali like ukwenza kanje ne sijole for like sesenza 5 years manje bekahle zaso kanjalo ukuthi like avela act from nowhere maka actor ngi-understand uyazi unomuntu lo ngiyeka izinto eziningi for yena ngithi abamthanda uyazi umama makamfuni kabi mara bengihlezi ngikha show ukuthi noma bangamthandi kithi mina ngizohlezi ngimthanda ngoba abangeni indawo ku relationship yethu ayikho into engamenzeli yona bomfana lo ukwenza kanje and uthi akakuthandi ngoba wena umthanda kakhulu can you imagine like ikhona into mara like okay kule situation le khona ukuthi umuntu akuthanda ayenza yonke into like uzothuka ukuthi ngathi yaplanela ngiyakuthatha ukuthi waste isikhathi sami kube wangiyeka ngathola abangithandayo ngoba and manje wena ulakhile uthando lakhe and lu strong man and angiyeka samthola ozofana nami semikhamo izomshaya strong that's why ngibiza abantu ukuthi basilungise lento leyo ukuthi akulungiswa la kuyahlukana angithi vele uzela ukuthi uzongilahla sokuthi ngisusela ngikhona ungiletha la ukuthi uzongilahla kube ngitshele kudala yes and bezobuza umlalela ne bengizomlalela ngoba uyangathi ukuthi I'm very understanding yangazi like nginga understand nami campus ngithanda nokuba njengoba like ashilo ukuthi angizwani nokuba akusimi umuntu ne makumamakho utshela umamakho yonke hayi utshela umamakho yonke mara uphethe kahle akayenza into wrong shothi umakho umphethe grand kungenaphi lokho indaba le wena tshela ingane ukuthi awusayithanda ngithisho njalo sister nami mara akusukuthi angithanda nawe uyazi ngiyakuthanda ne sokuthi like uyabona kwenzakalani bese ukuthi yabo kwenzakalani ingane sesizwile le story sayo ayikho into ebingakwenzeli yona nawe ushilo ayikho kodwa usamthandi ngoba wena usaba ukuthandwa kakhulu ngimeka sokuthi nginesikhathi for yena makathi ihlezi nginesikhathi for yena make yena mama mina ngikhalela mama kwaye utshela mama yakho yonke into oh mina tshele bani umama wakho umngani wakhe yena uyobheka uvuma yonke into kimpa mara kumama wakhe uchange story kuba umunye mama wakhe makeza kimsekeza ngezinye story yebo ngikuthanda bengiyeke ngiqala ukuthi mama masihlukanise ngoba ngikuthanda akangeni na ukuthi mama akakuthandi mina benyikuthanda namanje ngisakuthanda and uprotectile for that exactly 5 years yonke been protecting yena ayikho into engamenzeli yona ayikho nakuyazi I've always been there for yena there were times la beka struggle I was always there for yena bengingamkhumbuza ukuthi mina ngakwenzela kanje uyangazi like I'm very protective caring man uzongenza kanje ndawukhera kakhulu into ongisithatha ngayo you're caring too much manje khona into njengalahle umuntu ukuthi loyal ukuthi ukuthanda akunachallenge right so wena kahle ufuna i-challenge uthi ufuna nilwe kube nosuku nje la nidabulana khona ngeimpama ngoba like ngifila ngathi khona into ofuna ukuyikhipha ngifila ngathi khona into ofuna ukuyikhipha cabanga ufuna ukufaka itrauma enjani like ngifila ngathi khona into ofuna ukuyikhipha maka usaba ukuyikhipha no and 5 years isijola but then usasaba ukuyikhipha like kumele uyikhiphe ngizokwazi ukwazi iside lakho ngoba ngihlezi ngikutshela yini akayikhipha ucabanga ngisazokhishwa njengoba yini lamakhekhe abekiwe or maybe I wasn't good enough uyasaba ukusho kanjalo ubuyasho ukuthi wena ufuna kuphi ufunani ngoba ngeke uzothi lahlela umuntu ukuthi loyal ngiyaqala umuntu asho kanjalo ngikuthanda kakhulu thanda kakhulu down yang stress like but akunankinga sister uyayizwa ke side kapoti yeah so my brother kahle kahle umtshele mfethu ukuthi ubuzothini bengithi sihlukane if yakhonakala okay sicela sihlukane hayi ngendlela embi but then
and uthe sikunike ubhuti Welcome akunika imali ukuthi ugibele uzogibela lapha entabeni ngesabuyela nawe ngebhasi wenze kahle vele angifuni vele ukuhamba naye vele after and ngicela kahle like ikhulu ukusolana yeah akusukuthi on the angicela. record sasa angazi make decision ukuthi like Abo into engayifuni ungacabanga njalo ungacabanga njalo ungacabanga njalo angilahla iphelele la ungacabanga njalo angangitext emakhoneni ungayenzi leyo ukuthi nto. mistake Yeah. ungatwenzi mistake Yeah. Mara And bese- sister une-right okay, to Daddy, protection bheka, order. bheka. Hlala ngapha ndoda angithi uyamlahla Okay. uyangilahla safunani phambi kwami why uphinda umncenga futhi Sidaba ngathi ngisengiyadala, singathi ngiyasola. ubungayitsheli ukuthi kuzoba kanje Ngifila ngathi ngiyasola khona but Hayi. should coming angilande. Yo. welcome nika imali Darling, should vele nika imali awuningi Stick to your words. ngantshela ukuthi akuyela la kuyakhona yeah but darling should like kamane ngani mali engaka ukuthi ungasangitext okay ngicela 100 rand ngena unganika 100 ayikani manje rand. andisandiyana ngizokubuyisela ngemo kamane ngani mali engaka manje Yo. Darling noma kuba 100 rand darling. awutham angithi usamfuni Okay. yeah But then bengafuni no awusamfuni mfethu hlukana ke ningane angithi wena obhalile wathi wasayifunda ngani hawu man. Should angenzi iphutha khowe. Yo. welcome Yo. Ngoma ngamgijimisa ngamthola eTexini. cha phela ngicela uthathe lo mjito umfaya ibhasini angazalandele lengane Ah man, should mangagijima ngimthole khot man. Yo. yazi Yo. Yo, khot man should mangagijima ke ngimthole khot man. Mfethu awungene ebhasini eish welcome waseyinika imali engaka lengane welcome waseyinika imali engaka lengane iningi phela le mali welcome une mic lapha khuluma nami imali engaka mfethu manje wasuyipha lo mntwana yena yedwa indaba mfethu yena sinikwa mfethu savumelene ngo50 rand Usisi right akanaphutha. akanaphutha kanjani okay manje ukuthi uzena imali 500 imali ndo umnikene Ngiyaqala ukubona ingane nje elahlela ukuthi ayinacala. Ayinacala yenza ngalutho lahlela ukuthi awenza ngalutho. Umuntu oright. umjito uthi imthanda kakhulu angithi uyasho umjito ukuthi inkinga yakho ukuthi unothando kakhulu lo mntwana Ilento uthe mayisho kanje ngamzwela. manje wamzwela ngemali yomsebenzi Ubunginikele yonke isibanika ngithi mabehamba. Lazathu ukhuluma ngama KFC nama pizza la so usisi uzothola imali ukudla endleleni. manje usikhotheni sefuna ukulandela ingane Sefuna 100. hayi awubatshele sigoduke mfethu Ah, Zinphiwe do the right thing my brother take us home. Hey yo, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Got some demand to Mabuyu, Bampoluyu, Stars. Welcome to Anti Safu. On this show is whereby I give people a platform to break out. No way, bring it up now. I'm talking about my sister, man. Hey, what made you go to why the people why the inkinga usekhathele isena